esazi ukuthi wakhulula isizwe kwenza umhlolo uma bethola ukuthi kube khona omunye wethu uphikisane nabameli not nabameli namajaji ase endaweni yokugcina ngci othi mose ugwetshe wona awusakwazi ukuya kwendawo abopho omunye umfo wala ambize enkantolo ngendlela erong wayesethi ke lo mfo la ngoba wayazi ukuthi sikhululekile kunento esibizwa kuthiwa abantu abakhululekileyo lapha eSouth Africa abasathintwa njengoba bethintwa kuqala sisacindezela uqiniso sibuyahlonishwa eSouth Africa kusho abantu ikakhulukazi imfundiso zomthetho base bethi lo munye umfo unecala engenalo wasethi ngeke enkantolo ngoba kudlalwa ngayo athukuthela laba bantu abanikeza umthetho bathukuthela baganonwa baze bavumelana bengamajaji bebaningi ukuthi ngesiwephula umthetho obusedelelile lo simbophe njalo wathi lo mfo azwayingene yini wathi ngeke ngize enkantolo manifuna ukungibopha ngakwenza ngoba babengenzi umthetho wase kuthiwa ke akagwetshwe njalo bambiza ngegama sengimkhohlwa nje kuba lo mfo bambiza ngegama bathi kufanele ukuthi ayodonsa ejele umnyaka serious kwathi yena ayihlale ekhala akakazabe nacala lelizwe lethu esalikhulula nokuthiwa liphethwe uhulumeni obhekele inhlupheko yabantu abamnyama benza isimanga bahlomisa amaphoyisa kulo lonke izwe ukuthi lilandele umuntu eyedwa nje engaphethe ngisho ukuthi kametshisi eyedwa nje kwathiwa kalandwe kwaqhamuka amaphoyisa kwaqhamuka yonke into baqhunqa amahlathi wayesethi ke lo mfo ubebona ukuthi yisu leli lokubulala abantu bakithi bafuna ukuba kube khona lento ebizwa kuthiwa yini konje le abantu befaka bona masaka elinye igama kuthiwa yini I think so. I think so. What do you pelele nje kahle? Yo ni genocide. No. Uqinisile nonke nginisake kungaqinisile. Kodwa ngakho kusho ngathi nathi wathi lo mfo ngivikela ukuthi kungabi nendawo lapho kwafa abantu abaningi nami lapho engangiyofa khona ngathi akufuneki siphinde sibe